na ujolo kuba khona umehluko. Iyashintsha impilo yomuntu, iyashintsha impilo yomuntu, uhlukana nazo zonke izono. Owesifazane wayekade phethe ibhiza, umehlangana noJesu washiya phansi ibhiza wathi ngivumele onjele bonke kungeke uKristu na. Sikhuluma ngoJesu esiza umuntu, sikhuluma ngomuntu ehlangene noJesu, uhlukana nazo zonke izono, azabalekele ngisho nezinto ezibukeka njengesono. Asishiye isono kuphela, sishiya nezinto ezibukeka njengesono zingesona isono. Haleluya. Umuntu akasokhela isibani asifake phansi kombhede, kodwa usibeka othini ukuze sibakhanyisele bonke. Uma umuntu ethole uJesu, uma umuntu ekhona umuntu omusha, haleluya, akatholakali ezonweni zabangakholwayo, akatholakali ehamba njengoba hamba abantu basezweni, uyahlukana nazo zonke izono. Kwaze ukuthi uyakhona, akakhona ngoba sesontweni kuphela. Haleluya. Mina ngicabela umuntu orobha esontweni kodwa khona isizwe kakhulu ngaphandle, ngoba phela ingaphandle asibadinga khona, asibadinga esontweni. Sebeyakhona veza abantu asibadinga khona kakhulu, abantu abangakholwayo. Haleluya. Ibona kumele sikhanye khona kakhulu. Ubonakala uJesu esidisa, kubonakala uJesu egcina insizwa ihlala ngensizwa, kubonakala uJesu egcina intombi ihlala ngobuntombi bayo. Ingathintwa kwaze uthi iyakholwa, ingayingcolisi nangona imlayo, ikhulume izinto eziright, ingakhuluma umntwana obufebe, ikhulume nje izinto ezihlanzekile, ungatholakali ngisho nenhlamvu olimini layo. Kwaze uthi lo muntu ukhululiwe. Amen. Haleluya. Ngiyakholwa nokholwa kumele abe ngcwele, iyona into esilwe nayo. Haleluya. Bengisabi